Sanibonani ngesabatha likaThixo. Siye sabatheni namhlanje ngomhla ka-17. Siya-ke sibhlungu enhlizweni ngenxa yegemegeme negameko izwe lethu elibhekene nazo. Kodwa-ke asimbonge ingcelo ka-Israyeli ukuthi kuzoka lapha siphephile. COVID ngala, ibhelu ngala, i-Ramarayot ezweni lethu. Kuwo konke uNkulunkulu usaphethe. Isiphetho uye, asincike ngakuye, singathemba abathi athemba kwethu. Njengoba ingoma 39 isho, konke okunye kuyedlula, Jesu kuphela olidwala. Ake sithandaze. Baba osezulwini, iba nathi inkosi ngoba yakho ngcwele. Masibheka izwi lakho, isifundo sethu, ngoJesu Kristu inkosi yethu nomhlengi wethu, siyakhuleka manje naphakade. Amen. Sikhuluma-ke isifundo sesithathu onyakeni ka-2021, ikota ngithi yesithathu wayona. Sifunda isigaba esithi impande yokungahlaliseki kahle. The roots of restlessness, izimpande zokungazinzi. Ukungazinzi-ke bazalwane kuyinto ekhona kulesi sikhathi. Kufuneka sikugade ukuthi singabi ngabantu abangenalo uzinzo. Incwadi yethu kaJakobe 3 verse 16 ikhuluma ngokuthi la khona umona kanye nokufisa izinto engezinhle, kuba khona ukungahleleki kanye nokwenza izinto eziningi ezimbi. Ngithe mangibuka le verse ngasho ngathi vele lento eziyi-2 esingathi umona kanye nokusithanda kusicabangela kahle i-selfishness. Uma lokho-ke kwanikwa ithuba kuyawudala umonakalo bazalwane. Ngisho enkonzweni kunabantu kufanele ngabe siyabasupporta kodwa sibanikele i-support ngenxa ye-jealous. Kunabantu okumele ngabe bekho ey'khundleni bakhona ngoba siqhube i-jealous phambili, sabafaka ngoba singafuni abanye, savimba abantu aba-right endaweni eyi-right, safaka abantu aba-wrong, savuna isivuno esesabekayo. Ngoba uma senze lokho ayikho indlela yokungabi nakho okuyisivuno odabeni njengalolo. uJakobe njengoba ikhuluma nje bazalwane, ngeke simthathe kalula. Isahluko sesithathu uverse 16 ngithe ngibheke lapha ngesizulu ngoba bengibheke esiNgisini. Ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Usiyabona ukuthi isiZulu sikhuluma ngendlela yaso eqondile, naso isilungu ngendlela yaso. Sona-ke sikhuluma ngomona, jealousy kanye nomhawu. Kuthiwa-ke uma kukhona kokubili-ke lokhu, kuba khona-ke izinto ey'ningi ezimbi ezenzakalayo. Inkosi engathi ngasisiza njengoba sibona nje kwenzeka ezweni, iyo i-jealous. Ngeke ngichaze-ke yasepolitikini ngoba ngizothi sengithe. Kodwa-ke into esiyibukayo, sibuka impande yokungahlaliseki nje kahle komuntu, kwabantu kulesi sikhathi ukuthi kudalwa yini. Siyafumana uma sifunda izwi likaThixo ukuthi kuney'mpendulo ey'qondileyo nje ezicacisa lokho. Kodwa ngaphambi singene emavesini, sifumene indaba exoxwayo ukuthi khona isihlahla noma imithi abayinikeza igama lokuthi ama-aspens ngesilungu. Ngiyacabanga ukuthi thina masiyibuka le mithi sithi ihlahla zokwakha umentshisi. Leyo mithi-ke leyo kuthiwa-ke iyakha vele ifenisha nomentshisi iyawakha. Kuphinde kuvele-ke ukuthi iney'mpande ezithile lapha ngaphansi ey'hamba ibanga ngaphansi lapha engabonwa khona ey'fihlekile khona. Kuyagqama-ke ukuthi inyamazane njengey'mpunzi nokunye zidla lamaqaba ngalomuthi uma kunzima, kunobusika obulukhuni. Kuvelile futhi esifundweni ukuthi lo muthi uyakwazi ukukhula noma kubanda. Izimo zokukhula kwawo
ayinandaba phakathi kwehlobo nobusika, uyakhula lo muthi. And kodwa kukhulu kakhulu esikubukayo ukuthi lezi impande engaphansi eyingabonwa kodwa ehamba ibanga elide yizona ke sifanisa isimo sokuphila kwabantu nazo, ukuthi la sikhuluma khona ngezinto inkinga zethu ezidala ungahlaliseki, kuba yilezi inkinga engaphansi esingayiboni engaphakathi la emntwini la ebuchosheni. Kafushane nje sibuka ke ukuthi uJesu naye ukhulume into engafani naye uma ethi angilethanga ukuthula kodwa inkemba. Ayifani noJesu leyo nto, ngoba umbhalo umveza njengenkosi yokuthula lapha na ku-Isaiah 9:6. Ingabe kusho ukuthini lokhu uJesu akukhulumayo na? Kuqamile ke esifundweni ukuthi uJesu Kristu ukhuluma ngokukhetha bazalwane, akasho ukuthi ngempela abantu abahlukane, kodwa ukhuluma ngokukhetha ukuthi uthando lwey'ngane kubazali noma yini kenye esingayithanda singabantu, uma lokho okuthandekayo sekudlula ukuthanda uNkulunkulu, akusalungile ke lokho esikuthandayo. Sekufuneka sifunde ukuthanda uNkulunkulu phezu kwezinto esicabanga ukuthi siyayithanda, singazange siyizonde nazo noma abantu. Ukuhlukana ke okukhona phakathi kukandodakazi nomama kuyinto ekhona kweminye imisi, kanye futhi nondodana nobaba kuyinto ekhona kweminye imisi. Ukuhlukana futhi kamakoti kanye nomamezala ungakubuza kuyinto ekhona. Kodwa uJesu Kristu ke yena umnikazi wonke leyo nto leyo. Into ayikhuluma uJesu in principle ukuthi sikhethani, esikhethayo kuyangena yini phakathi noNkulunkulu noma cha. Naso into esiyishoyo lapha nje kufuneka sikhethe into yaphakade, into engeze ukusidida, into engeze ukusikhubaza ekumkhonzeni uNkulunkulu ngalendlela esifuna ngayo. Ukukhulunywa lapha-ke ngesiphambano okumele ke sisithwale. Kuvela into eziyi-2 ukuthi okokuqala omunye uyavolontiya ukuba athi bear the cross, kodwa omunye siyazifikela isiphambano, sisinda sinjalo ngenxa kaKristu kufuneka sisithwale. Yileyo nto ke siyitholile lapha esifundweni sethu sanamhlanje, ukuthi thina-ke sifanelekile ukuba sibe ngabakaNkulunkulu uma sikhetha yena kuqala noma ini enye isingeza kamuva-ke. Yilokho nje engikufundile mina esifundweni, engikutholile ukuthi kubalulekile. Lamazwi abonisa ukuthi futhi impande ejulile eyenza ukuthi kube khona ukuhlukana isono. Isono-ke senza ukuthi abantu baxabane, bangezwani, bangabumbani, bangabi into eyodwa. Into lezi eyifihlakeleyo, kodwa ukuthi mase siyibuka ngaphandle, sibuke ingxabano, sibuke ukungezwani, sibuke umhawu, sibuke ini. Kodwa into esithekile lapho isono, okuyisona esuke silawula sibusa abantu noma thina njengabantu. Lapha-ke into esiyikhuthazwe futhi ukuthi ulusha lwethu kungaba into enhle kakhulu uma lingavuma ukungenwa umoya ongcwele, lokwazi uba nenkolo emsulwa, lokwazi ukuholeleka esiphambanweni kuba lulandele uJesu, luqhubeke ulusha lwethu luxhomekekile kuKristu njengabafundi bakhe, lulawulwa imigomo kaKristu, lubambelele engubeni emsulwa nasekulungeni. Umsindisi-ke uyaliqondisa ulusha ekwenzeni inqumo ezifanele namakhono akhona asebenzeke kahle ngendlela efanele. Akunamahloni okusho ukuthi njengamanje ebandleni sinabefundisi abanamakhono abakholwayo futhi okwenza ukuthi amakhono abo asebenze kahle. Abadala sinabo, amalunga ngokuhlukana nobuholi ngegaba. Sinabantu abaqotho ebandleni okwenza ukuthi amathalente abo angene kahle, afithe kahle, bese besibusiso futhi ebandleni. Kodwa kukhona-ke labo bantu-ke abasuke belethe ukuhlukana ngenxa yomona esikhulume ngawo lapha evesini esiqale ngayo uJakobe 3:16. Yona-ke ethi, for where jealousy and selfish ambition exist, la kukhona umona kanye nomhawu, kuyabe sekuba khona-ke izinto ey'ningi ezimbi ezenzakalayo. So ilokho nje kafushane
esingathi kuyimpande yokungahlaliseki kahle isono esidala ke yonke ke lento esesikhulume ngayo. Isigaba esiyaphambili siveza ke ubugovu, selfishness, la sithola khona ukuthi nabo buyimpande yokungahlaliseki kahle. Umuntu onomona akakwazi ukuhlala kahle, umuntu onobugovu uyicabangela yena, ufuna kuqale yena konke kuze kuye, akahleli kahle. Uma ebona kuya kwabanye lokho acabanga ukuthi kufanele yena, uyabe nenkinga ke ukuthi abajabulela abanye abantu. So lapha ke siyathola ukuthi njengoba sikhulumile ngale mpande yalesi sihlahla okuthiwa i-aspen, bazalwane, esine system yezimpande ezi-underground. I-selfishness nayo ke ileyo nto ephaka engxenye yethu kodwa futhi e-underground. Isono ke ikakhulu okuyisona esenza ukuthi umuntu angakutholi ukuthula kweqiniso kuJesu Kristu. Kugqama ngokusobala ke la ukuthi uma siphila impilo ngaphandle kaKristu noma siphila ngobugovu, angeke kube lula ukuthi sithole ukuphumula emoyeni yethu. Ngakho ke kuzofanele sibuze umbuzo nje ukuthi kungani singakutholi ukuphumula nokuthula. Ingoba uKristu akaphili kahle kithi, uyagula. uKristu uphila kuthina, kodwa lo uyena oyinkosi uyaphila. Kufuneka sibe noKristu ophilayo ukuze sikwazi ukuphila impilo ehlanzekile. Ubugovu ke bandla buyona nto ke nje ngemvelo esinayo. Njengengane mayizalwa ikhula isitho kwayo konke sifuna kuze kuyo. Uma zelama nje ingane endlini, uma uqale ngale wayinika isiyayibamba lenye isiyayiphuca nayo kusezokwayo. Ubugovu ke bonke lobo obukhona. Uma ufunda ke uLuka isahluko 12:13-21 la sithola inkinga ke uJesu ayikhulumayo yalo mfanekiso womuntu owayechonyelwe izinto, khamba kahle konke emasimini akho, wathi cha, into engizoyenza ukuba ngichithele ingqolobane ezikhona ngiyibhidlize, ngakho ezinye bese ngigcwalisa isivuno sami, bese ngithi umphefumulo wami uphumula, konke kuhamba kahle. Uthi uJesu ke siphukuphuku ndini, ngalobo busuku umphefumulo wakho uyafuneka kuwe. So into esiyifundayo ke la ukuthi lobo bugovu benza ukuthi umuntu azimbele yena igodi la izongcwetshwa khona, engabonanga kodwa yena ukuthi ngokwenza kwakhe usemba umgodi. Inkosi engathi ngasisiza ke lo mfanekiso utholakala kuphela kuLuka isahluko lesi sika 12, ube nakho ukuba sibuke nathi ize besingekho kwi-audience kaJesu ayikhuluma nayo le ndaba. Ngifuna ke sibukeke nathi ukuthi khona izinto ngezona amaphutha uba sizenze, kodwa ukuthi senza kanjani kungaba amaphutha. Okokuqala, akulona iphutha ukuthi ubekelele ikusasa, kuhle lokho, kodwa uma lokhu usukwenza ungasamfaka uNkulunkulu kule nto yenzayo, yilapho uqala khona ke iphutha. Okwesibili, uma sekuyikhona nje kuphela ukubekelela ikusasa usukubhekile, ungasakwazi ulibhekela imanje nokuphilela uNkulunkulu wakho namhlanje, kungaba inkinga ke leyo. Into esiyifundayo la esifundweni ukuthi kunokuba siphakame njengale ndoda, silibale ukubuka izinto eziphathekayo, sikhohlwe ukubheka into engaphathekiyo, kufuneka sithathe umqondo kaJesu ube kithi, umqondo wokusithoba, wokuzehlisa. Yilo nto ke umpostoli uPaul ayiloba ke ebandleni laseFilipi lapha nasahluko 2 verse 5 kuya ku-8, ukuthi lo mqondo khona kuKristu Jesu mawube kithi, umqondo wongathi akuphangwe kuba njengoNkulunkulu, kodwa esesimeni sobuNkulunkulu, kodwa wazehlisa, wayithoba, kwazi kwaba uyasifela esiphambanweni. Lapha into esiyifumanayo nje ebaleke kakhulu ukuthi imigomo yokuphila, bazalwane, imele kuba kube imigomo esithuma siyicabanga singakhohlwa umbuso kaNkulunkulu. Naso into ebalekile engicela siyiqaphele namhlanje. Ngakho ke ukuphakama nakho konke okunye ake sibeke eceleni, sithathe umqondo kaKristu, simbuke yena waba isichibiyelo sethu, simfuze nathi njengoba echazile la usibekele indlela yokuphila engenabo ubugovu, kodwa ukusithoba neyothando, uthando lolu okumele sithande ngalo abanye abantu, ukuze konke sikwenzayo kube msulwa, kube kuhle phambi kaNkulunkulu.
uma simthanda yena uNkulunkulu sithanda nabanye abantu, singakhe inqolobane kanti ngeke sisakwazi nokuyijabulela ngoba sobe sesifile ngenxa yokuthi sizakhe singabhekanga okwasezulwini. Okunye-ke okusemqoka akusiza uba nengcebo ngangapha kodwa ingekho ngale ngasezulwini. Noma siyifuna ingcebo emhlabeni sesiyitholileka abanye bethu, kodwa kufuneka siyibheke ingcebo yaphakade ukuthi ikhona yini, siyibekile yini, ngoba yona-ke yokugcina leyo mhlaba isiphelile, sesifile. Masivuka sivukele engcebeni yaphakade le esanamathela kuye uNkulunkulu, samkhonza sibeke yena phambili. Uma sibheka isigaba esikhuluma nge-ambition, ukufisa, sengathi konke kungeza ngakuthina i-ambition ke leyo. Into-ke esiyibonayo umuntu angabaleki nje nakhona ebandleni, ikakhulukazi uma kunama-sessions, politiki yethu i-based kuma-ambitions, kanye nama-disputes amakhulu ukuthi ubani ongcono kubefundisi. Abalunga ahlukanisa abefundisi ngokuprefer ukuthi angimthandi ubani, ngithanda usibanibani, bese lo ngathandwa nama ngikhulunywa ngaye anyundelwe, bese lo thandwayo ahlobiswe kaconywe abe over decorated, ulimala umsebenzi kaNkulunkulu ngoba asiyekele umoya engcwele ayikhethela ubuholi, siyamkhethela kanti uyena ophethe ibandla. Lapha-ke into efanele siyiqapheleke ukuthi yebo asikhuluma ikhatheni ngokuthi ubani omkhulu ebandleni nasemndenini yethu nasendaweni zokusebenza, kodwa futhi asikubuke lokhu ukuthi kuyona nto noma sakhuluma ngayo ngokusobala kodwa ngasese ngathi siyakhuluma ngayo. Leyo nto-ke iyathanda ukusixaka. Kokuqala-ke mhlawumbe singakuveza ukuthi kwakungaqali ukuba kumphakathi kaJesu kuqhamukele inkulumo yokuthi ubani omkhulu, ngoba bake babuza laphana kuMateyu 18 verse 1, abafundi beyibeka kahle le ndawana bethi kuJesu ubani omkhulu embusweni, kanti uJesu Kristu uzobatshela ukuthi cha, nasi isifundo, buyisani ingane phambi kwami, kwayesethi-ke uma ningaguquki nifuze le ngane ngeke nikwazi ukungena-ke embusweni. Into esiyitholayo lapha sihlobo ukuthi ukuguquka ikhona okuyisisekelo sokufumana ukuthula kuJesu. Ngithandileke lo ndawana ngize ngayidwebela lapha esifundweni. Ngakho-ke uma sifuna ukuhlala kahle sinokuthula, asingahlali ngaphandle kodwa ngaphakathi kukaKristu, ilapho sola khona ukuthula-ke okweneleyo. And okunye okubalulekileyo futhi sifanele masikufunde, ngize ngakusaba-ke lokhu ukuthi ubukhulu bangempela ukunikela amathuba ethu noma amalungelo ethu, sikwazi ukuba sifune ubamele kumgomo yasezulwini. Lapha-ke kuyi-South Africa yethu entsha sengathi sesiphumile, sesibheka ama-rights ethu ngokwe-constitution, asabheki ukuthi uNkulunkulu uthini ngama-principles asezulwini. I want to motivate us ukuthi let's hold on to divine principles and let go of our human rights sometimes for the sake of ama-principles asezulwini. Le ndaba yokukholwa ngiyayibona yona umdlalo. Uma ugcwele ipolitiki la ekhanda ngeke kube yikhona la ngeqiniso lesi sikhathi, uyawugijima namalungelo, lahlekele umbuso kaNkulunkulu. Sengathi inkosi ngasisiza kuleyo ndawana sibalekele ambition. So many of our people are so ambitious today. Ifundo funeke masiyifunde ukugxila kuJesu owasilengela esiphambanweni, asiphe ikhambi kule nto yokuyiphakamisa nokufisa ukuba ngcono kunabanye. Kanti singcono eqinisweni. Hey, the moment ucabanga ungcono ila ungengcono khona. Yileyo nto ngifuna siyibhekeke namhlanje uma siqhubekela phambili. Ukuzenzisa ihypocrisy engakufinqa nje ngale ndawana, abadlali abadlala ema-TV nasemaredweni bezenza bengebona abantu abayibona ngempela. Nanso-ke indaba yobuhypocrisy. Okubalulekileyo-ke ukuthi babantu abayiphakamisa bona, babantu abafuna ukubukwa endleleni babingelelwe, bafune indawo engcono emasinagogeni, babantu abafuna ukubingelelwa nje etradini ngabanye abantu, babantu abanama-double standard, ababeka imigomo abangakwazi ukuyigcina nabo kodwa begcoba abanye abantu ngayo. Kokubaluleke kakhulu ukuthi uJesu angabancengi nje ukuthi benza kube kukhulu ukukholwa kwabanye abantu, ngoba bakhuluma lokhu benze lokhu. uJesu ube nomusa kubantu abaphingayo,
abantu abenza lokhu ngisho ababulali, kodwa wayengenawo umusa ungakanani kubaFarisi, wabahlamba zobala. Ikhathi eziyisikhombisa kuMateyu 23 lokhu ebatshela ukuthi babazenzisi ikhathi eyiphinde ko7 okusho ukuthi kuphelele uJesu Kristu ukusola akubhekise kubaFarisi. Okwethu kumele sikwezeke namhlanje ukuba simuzwe uNkulunkulu esikhalela nje eJerusalema athi kufuna ukuba ngikufukamele njengesikhukhazi sifukamele amachwane aso, singabi ngabantu abanaleyo nkani yokungezi kuye. Sengathi Inkosi ngasisiza-ke ukuba selfish akukona kwabefundisi kuphela, okwamalunga futhi nawo ezama ukubanga izinto eyithile, not mhlambe ikhundla kuphela, kodwa futhi nokuhlakanipha nje, ukuhlakanipha ukudlula abanye abantu. Yikho kwenzisa bonke lokho. Inkosi ngathi ngasisiza-ke uma ngibheka into ezu3 engiguqa ngazo, ngathi okokuqala abukhethi isigaba sokuphila ukuze sonke sifunele masibalekele. Okwesibili asibe ngabathembekile kithi, sikwazi ukuyibona mase singene umoya uphakama. Okwesithathu sikwazi ukuphilela uJesu Kristu ngezikhathi zonke. Uma ngabe siya phambili-ke ukusiphula iy'mpande zokungabi nakho ukuhlala ngokuthula, uJohn 14:1-6 usitshelile ukuthi uze sikwazi ukunqoba yonke lento kumele sikholwe nguye uNkulunkulu, sikholwe nguJesu amthumile, bese inhliziyo yethu ingakhathazeki. Into uJohn ayibeke kahle uJesu Kristu ukuba nathi masiqapheleke namhlanje. And then engakukhuluma nje kafushane ukuthi lo Jesu simlandelayo kumele simlandele ngoba uyindlela nokuphila neqiniso. Ngeke sikwazi ukwenza kahle ngaphandle kuba sama emveni kwakhe uJesu Kristu. Mengakhathazeki, lena inkuthazo ngoba vele izinto zokuphila zamanje ziyakhathaza, nazi idaleka, nakho kuyaluthwa, nakho kuyebiwa, nakho umgwaqo uyashiswa, amathayi nawo konke ukungcola okubonayo emhlabeni. Kukonke kutshengisa khona ukuthi sidinga uNkulunkulu uba singakhathazeki lesikhathi samanje. And then-ke okunye-ke engikubhekala okukhuluma ey'khathini zethu ngqo, kuthiwa lapha-ke akunandaba-ke ububi bey'khathi ukuthi bunjani, vele zoba zimbi iy'khathi, kodwa sibheke asithembise khona lo Jesu Kristu asinikeze khona ukuthi ngilungisa indawo uba lapho ngikhona nibe khona, indawo engenabo ubuhlungu, engenakho ukukhathazeka noma engenakho ukungaphumuli, indawo engenabo ubuhlungu, indawo la koxosha khona konke okunye kubaleke usizo ungene ukujabula, indawo la kufanele sibuyele kuNkulunkulu kuqala ngaphambi sifike kuyo, njengoba uJeremiah 3:22 esho ukuthi nasekuhlubukeni kwethu sihlubuka uNkulunkulu asibuye, so uNkulunkulu uzoba nomusa kithina. Amazwi amakhulu la esiwathathayo ilawa ukuthi uJesu Kristu uthi ngizawunamukela uba lapho ngikhona nibe khona. Amazwi amahle lawo okwenza i-second coming kaKristu ibe i-central theme yethu, ingongoma enkulu yokuthi one day simbhekile uJesu uzobuya. Uma ngibheka nje la kunye okubalekile, kuthiwa-ke ukunqoba lokhu kungahlaliseki kahle kunqotshwa ngokuba kukusize kuJesu. Uyena oyini wokuqala indlela, number 2 iqiniso, okwesithathu ukuphila. Ngakho-ke kusho ukuthi-ke indlela yokuhamba sitayiza ayiyekwe ngoba uJesu Kristu yena esimlandelayo uqondile. Sigcwele-ke i-TV la emakhanda, sigcwele imedia yona eyenza ukuba sibhede namhlanje, kodwa sinaye ongumshayi mthetho wasezulwini, oyena iqiniso lenziwe laba samuntu kuye, umoya wakhe uyasiqondisa endleleni yeqiniso, uJohn 16:13. Kanti futhi noma silimele, noma sigule, noma siphela amandla, uJesu uthi yena ukuphila, asize kuye. John 10:10 unokuphila okuchicimayo. Lokhu kuphila kufaka phakathi ukuphila okuphakade ekhaya la sojabula khona inginaphakade lonke, sesinequality yempilo epheleleyo. Lo wasidalayo-ke uyakwazi ukuba asiphe ngaphezulu ukuba sicabanga njengamanje izipho ezinkulu. Ngizengathi amen mangibheka lamazwi athi-ke let not your hearts be troubled. Kwathiwa leso isimemo-ke okubona masisicabange laba phansi emhlabeni. Ngase ngibheka futhi uFilippi 1:6 uthi yena owaqala umsebenzi omuhle kithi uqhubeka kuze usuku likaKristu. Umsebenzi omuhle-ke okukholwa evangelini lakhe elizosinikeza ukuphelela
mayibe ngokwesibili sikwazi ukumhlangabeza ke sibe naye ke embusweni. Lokho ke kimina ngiyakulazelela kakhulu ukuthi inkosi sisize ke sifike lapho. Okunye ke ngikubhekileyo la ngakuthanda ukuthi esikhiye esikhulu esihluthulelo ukuthi uma sesifikile kuyena uNkulunkulu, ubuthaka bethu nobuze bethu nokuphuka kwethu uyakwazi ukuthi akulungise lesimo sethu sokuwa ngokujwayelekile, abe sesamukela nathi sibe ukumukelekile kuyena uNkulunkulu. Ngomsa wakhe sibe ngabantu abanokuqonda ukuthi ngani siphila kunokuphila nje njengabantu abangazi baphilelana. Sibe ngabantu abafuna ukukholwa, ngokukholwa siphila impilo yethu. Leyo nto esiyitholile ebemnandi mase sisiphetha ke sonke isifundo. Incwadi ka-Ellen G. White, Christ Object Lessons, ikhasi ngu-67 no-68, ithi nje ke yona ngeke bebikho ukukhula nezithelo uma ngabe sisaphila kusagcwele umina empilweni yethu. Bese ithi kodwa masamukela uJesu Kristu njengomsindisi wethu ngokwethu, uyakwazi ukuthi asifundise ukusikhohlwa thina kanye nokuthi siphakamise abanye abantu kunokuphakamisa thina. Sikhulume olwakhe uKristu uthando, sitshela abantu ngokulunga kaKristu. Yonke imisebenzi esiyenzayo asiphakamise umina, kodwa sithwele umthwalo ngemphefumulo enhlizweni zethu okumele sisebenze ngamandla onke sisindise abalahlekileyo. Ngalokho simukele umoya kaKristu, umoya wona obugovu wothando, umoya osinikeza ukuba sezele abanye abantu. Bese siyakhula ke nathi ngalokho sesithela ke izithelo ezifanele. Kube khona ke umusa womoya wakhe wothando ozosiza siphelele. Ngale kwalokho ke sibe ngabantu abaveza umfanekiso kaKristu opheleleyo, singabantu abahloniphekile abanokujabula okunjalo. Sesigcina ke la kuthiwa ke kubhekaneni ke namalunga ebandla ke kubalekile ukuthi ekukhulumeni esikhulumayo singabantu sikhulume ngendlela etshengisa uba siyingcebo kaNkulunkulu, asikhulumi ngendlela ezolimaza abanye abantu, kodwa sikhulume ngendlela etshengisa umusa ngezikhathi zonke. Bese iba khona amagama kaMama White ke mhlawumbe le quote asiyibambe nangomqondo, iqhamuka laphana ku-Early Writings ikhasi 119, ithi ke if pride and selfishness were laid aside, 5 minutes would remove most difficulties. Imizuzu emihlanu ingasusa bonke ubunzima esibhekene nabo uma ngabe singabe eceleni nje izinto ezimbili, okokuqala ukuphakama nobugovu. Inkathi inkosi ngasibusisa ke sihlobo isifundo sonke sesisikhulumile, sikhuluma ngempande yokungahlaliseki kahle okuyisono, okubugovu, okukuphila ngaphandle kaNkulunkulu, okukuyicabangela qala kunabanye abantu, okufuna ubukhulu, i-greatness phakathi kwabantu. Leyo nto iwubusathane. Inkosi mayisibusise lapho sisithoba ingqondo kaKristu siyithatha kube yiyona esingayo kulesikhathi. Inkosi ibusizo layo nokulifunda kwethu ngoJesu. Asikhuleke. Baba wezona nomhlaba olidalileyo, siyakhuleka iba nathi. Sasamnandi isifundo sakho, sengathi singasibamba sikwazi ukuphila ngaso nokuphila ngemigomo yaso. Sikhulumile sasiqondisa indlela enyukayo, asiyiqonde esikhulu zonke insuku ngegama likaJesu. Ngibeka bonke le nkonzo abayitholayo lesikhathi ngoKristu namoqobo ngisibeka. Sifundisa ukusithoba nokusithiba nokuzehlisa kubona kusamo phakame isithini esinciphe ngoKristu umsindisi wethu. Siyakhuleka kuzobe phakade. Amen.